Phawule mina. Cha bafowethu sengilalile ngaphuza amanzi. Ngaphuza amanzi ngisegoli. Ngiyokwenza shooting la wakhathi. Ngilalile ngaphuza amanzi. Hayi ngehlula abafana bakithi hayi. Hayi ngehlula abafana bakithi. Usuku lokuzalwa ngeke. Usuku lokuzalwa mfowethu hayi ngehlula. Waphela bafethu singawaqama amanga, uyabo. Singawaqama amanga thina siphile siqinise impilo yethu bafowethu. Sesikhulumile nomfowethu futhi ulungelo. Are you right now? You understand mfowethu? I understand. Nanokuthi cha mina mfowethu hayi bengisemdlalweni impela nje ngoba bengizofika ixoxele nje nani lapha ku life wakhe. Ishuthi into engibelo ngayo ukuthi ngimthinta amahlombe. Kanti unamadlanguzi nabantu abadala. So ke mfowethu ke kwasekuxubana le ukuthi nami cha hayi vele kona ayiqozekile bafana bakithi yabo. Qozekile bafana bakithi hayi kabi. Impilo leyo uzothuleka maskandi ngoba uqhamuke emveni kukaMandela. uMandela wethu ke thina ubhodloza. Emveni kokuthi qhamuke ke uMandela wabamba 5 years kwasiqhamuka ubhodloza. Emveni ke kwasiqhamuka mina ke nguMsholozi nguZuma mshini wami ngezathu sokuthi nina nikwazi ukuthatha umaskandi niubuyisele ezingeni noma beyond lapho khona umgqumeni nomtshengiseni bewubeke khona. Kungilimaza kakhulu emoyeni wami ukubona udakwe ngalo liyahlobo uhlobongela ungahloniphi uzodelela wenza yonke imess oyenze izolo. Mfana wami awuhloniphi. Mfana wami awunangqondo. Futhi be honestly speaking nje ake sikhuluma iqiniso ngempela webafowethu. Yabona lento eyenziwe uMthandeni ngalesa sikhathi noma kuleya meeting la noLungelo V what noma kuthiwa basazoyixazulula ngoba ngibonile enye yamavideo njengoba nizobona la yena uMthandeni naye postile esho khona ukuthi cha bekweqekile kahle enkanjini zikaFaro kodwa leyo nto bazoyilungisa. Asingahlali ke lapho asingagxili nje kona konke lokhu okwenzekile. Ayisibheke indlela esiya phambili manje. Bonile laphayana no president of the Binqa Nation yena uNgizwe Mchunu naye khuluma ngalo lolu daba. Asingabe sal entertainer ke manje. Ake siqhubeke nempilo. Okwenzekile kodwa impilo iyaqhubeka bafowethu. Angisho ngoba kumhlambe ukuthi ngiyameseka lo mnomzane ngendlela noma ngento akade yenza cha kodwa amaphutha ke abantu bayawenza. Mase umuntu elenzile iphutha singahlali ephutheni lakhe kuphela nje engakusho mina namhlanje. Okunye nokunye mfowethu mina asikhulume kwi comment section makwenzeka. Ungakhohlwa ukusubscribe. Thank you.